Siyabingelela kubabukeli be-Transformation Live. Ngike ngakhuluma phambilini ngebhadi nje elike lehlele. Sengikhulume kakhulu ngendaba yosizo lomuntu ophatha isibhamu. Leyo umuntu check ama video nje adlule. La khona ngikhuluma ngosizo lomuntu ophatha isibhamu. Welike lezi zinto ziyahambisana ke ngoba ngifisa ukukhuluma ngebhadi njengoba kade ngikhuluma phambilini ngiyangakhuluma ngebhadi lokuthi lo muntu wesilisa othi mayithatha isinqumo nje sokuthi uyaganwa avela kuganwe umuntu wesifazane ongeyona lento lo muntu wesilisa yiyo. Imvamisa kuhlale kuphambana kanje. Kanjalo futhi nowesifazane othi maye gana avela benabhadi nje akade umuntu agana umuntu opposite kwi-character yakhe. Yazi ngathi ngilalela udaba lapha eMthunzini enkantolo yaseMthunzini. Nginokuya ke enkantolo mina kakhulu. Nginokuya enkantolo ngiyolalela nje udaba. Ngeke ngaya enkantolo yaseMtuba. Ngeke ngaya enkantolo yaseMtuba ngayolalela udaba kodwa ngangiyolalela udaba luka former mayor khona uformer mayor uNcamphalala. Former mayor waseMtuba babezama ukumbulala. So ngangiyolalela udaba lwakhe lweyinsizwa ezekade izama ukumbulala. Ngase ngifike ngidibana nodaba luvele interesting. Ngase ngilandela lona kulelo daba ngoba phela enkantolo isikhathi esiningi zifike amacala afika angene ahlehle bese leli elizothethwa ke liyaqhubeka ke. So noma futhi kufike kushiwo ukuthi leli njengoba lihlehla ngomsombuluko noma ngeviki ngedate ukuthi mhla ka-16, 17, 18, 19 lizobe lithethwa. Icala ke ama date mayikakhishwa kanjalo enkantolo ukuthi icala lenu lizongena ngomhla ka-18, 19, 20, 21, 22 lisuke lizobe lithethwa ke lelo cala. So ngangathi ngiyafika leMtuba but ngifuna ukukhuluma ngodaba lwangapha eRichards Bay eMzingazi. Ngangathi ngiyafika enkantolo yaseMtuba ngafica kuthethwa icala lagwetshwa lelo phoyisa 50 years. Ngangathi ngiyafika enkantolo yaseMtuba ngafica kunecala elizothethwa kodwa la selihlehlisela imandile lalizongena khona ngokusemthethweni lithethwe. Ngafike ngangena kwakukhona nje nomndeni wakhona ngapha eMbazwana. Ngathi mangilalela icala lo mfo uyiphoyisa waseMbazwana usebenza eThekwini kwaMashu police station, one of the police stations kwaMashu uyiphoyisa khona. So uma efikile ngapha eMbazwana wathi mefikile ngapha eMbazwana that was lecala lenzeka 2019. So belithethwa ke 2021, 2022, 2023. So uma efikile ngapha eMbazwana leli phoyisa kwakunomcimbi kuBowalo. So uma sekuntambama leli phoyisa angithi khona abantu khona amaphoyisa nje angithi khona amaphoyisa azi ukuthi wona nje bengamaphoyisa nje asengcono nje kunabanye abantu ngisho engekho emsebenzini nje angcono kunabanye. Khona amaphoyisa njalo kanti ukuba yiphoyisa phela kuba umsebenzi nje as a social worker njengothisha njengawo wonke umuntu osebenzayo. Khona kamanye ngiyakhumbula nje kudala ngakithi weleke kwakungcono kudala kwakufika ukuthi makufika iphoyisa emakhaya ukukhothama wonke umuntu kubalekwe kwesinye isikhathi. So amanye kamaphoyisa ayesebenzisa ke lokho kodwa hayi manje
hayi manje it's a pity ukuthi kunamanye amaphoyisa asathatha lokho ekusemakhaya. Yikho amaphoyisa abanye abafana bevele bawadubula ngoba athi mayifika emakhaya umuntu bese exambukela ngisho into engafanele ngabe yaxambukela kuzona, futhi hayi ezirelated nomsebenzi wakhe. Ezinye izinto ufuna uvele uyibuke nje zenzeke ngendlela, especially uma ungahlala emakhaya. Yazi ukuthi uma ungahlala emakhaya angeke ngenze isibonelo nje, uma ungahlala emakhaya isikhathi esiningi bese uyafika mhlawumbe uDecember or people please take note of what I'm going to say. Mhlawumbe uDecember nje bese uyafika emakhaya nawe ukhona emakhaya, bese ukuthi mhlawumbe umuzi wakini wakhe eduze kwesiteshi, umuzi wakini wakhe eduze kwesitopi, ebese kuthi ngabo 7 ntambama ufica abafana badlala ukhasini laphana, badlala ukhasini amakhadi. Ngenza isibonelo, badlala ukhasini yabo nje baba umsindo kuyajatshulwa kuyahlekwa kuseduze kwakini. Nangakusasa futhi baphinda nabo badlala ukhasini ntambama ngabo 7. Mawuthi ababukela abafana bakhona la endaweni, abanye khona ngisho nabafana bakini, yabo. Bese ufika wena uzothi hey lo khasini lo uphele lo khasini lo, awuphele lo khasini lo, yabona, yabo kuseduze wasekhaya akuphele, yabona. Ufike uzophazamisa into eyiroutine yeingane, phela zona isebenzi zona njoba zisemakhaya nje, futhi there is nothing wrong ngokudlala lapho. Nabazali sebakumukela ukuthi ingane njalo ntambama siyithola la, makukhona njalo isigameko esiphuthuma esidinga abantu abaningi ntambama siyazi ukuthi ingane siyithola la, yabona. Yabo wena usuzo disrupta le system nje esikhandekile, le social system esikhandekile emakhaya, uzoyithola usenkingeni nje nawe ungazi ukuthi uyithola. Angisasho kamaphepha per se, kodwa sengisho any system nje esikusiyikhandekile emakhaya, bese wena uzoyidisrupta ngokuthi awuhlali. Kuyafana uzohamba ukhona lo 3 days noma 4 days, uzohamba nabasala bedlalela abafana futhi. Ezinye izinto kufanele uma ufika emakhaya ufike ungene nje kulayini wazo, uyabo, kube ukuthi nje ungena kulayini wazo, especially mayisuke ingezuku ngaphandle ke makuthiwa laba abafana nje obabedlala ukhasini nje la ebusuku ngo9 ngo10 sekukhona ubugebengu obenziwayo, uyabona, sekukhona ama report anjalo. Kodwa mangazake kwenzeke lutho nje ingane zidlalela ngenxa ukuthi vele zisuke ingenzi lutho zona mayivuka kuseni nje esikoleni nani, mhlambe ke ungayithandi le nto, ungahamba yoba approach nje kahle, ukuyeka ukuthi bancane abafana, yibo phela abahlala emakhaya, ukuyeka ukuthi bancane ba approach nje kahle emadoda. Yini yenza ukuthi nidlale ukhasini la njalo ntambama, yabona. Usho nje lokho ufuna ukusho kahle. Ngibona ukuthi mina ningawudlala ukhasini la ntambama ngoba lokhu kuhlangana kweni la ntambama kuzokwenza u1 no2 no3. Nibona kanjani nina, yabona. Uyifake nawe kubona ukuthi laba abantu basengihambile vele bahlala ekhaya, mabebuya esikoleni abafana bayidlalela ibhola, mabeqeda ukudlala ibhola ntambama bazoyihlalela la be-refresh imiqondo yabo kusasa bavuka bayesikoleni. Kodwa muzovela uqhamuke nje uthi hompo ushaya ingane noshaya wonke umuntu, akudlala amaphepha la kho umuntu obestation ngakini nani, kodwa kube kungekho into errong abayenzayo. So usumusha le system yabo. Ngelinye ilanga uyothi uyangena uyothi uyayenza leyo nto bese uyagaxela. Angisasho ukhasini kuphela, sengisho nje nokunye. Ngathi ngifikela inkantolo yaseMtuba ngathola ke leli cala la ngapha eMbazwana. Leli phoyisa lathi lisemakhaya kunomshado kubo la vele angithi uyazi ukuthi makunomshado kuzoba nomcimbi ngakusasa empeleni. Makuzoba nomcimbi vele abafana basendaweni bazogcwala la kini, bazogcwala nje kini. Kufanele ba discipline ngendlela, futhi kungabe uhamba phambili wena ungahlali la ekhaya. Akube nje ukuthi utshela abafana bala ekhaya ukuthi hayi abantu abahambe manje, yabo seku late. Kungabe ukuthi wena usuyadlobo indlela abenza ngayo abafana abahleze emakhaya nensizwa lezi ezihleze emakhaya awuyazi wena. Leli phoyisa lathi melifika kubo
la selivele lithi nje early ngabo 4 lathi wonke umuntu akahambe la ekhaya akahamba niyalambela emzini yabantu kodwa njalo nabafana bala ekhaya bayaya emzini yabantu makunemicimbi la vele lenze njalo lathi umuntu nomuntu akaye kubo mase bechaza sengizwa ofakazi mase bechaza umuntu nomuntu akaye kubo hayi baphuma abafana bamsaba phela ubhuti iphoyisa baphuma abafana bavele baphuma abafana boyihlalela esitobhini akude uyazi emakhaya abafana bajwayele ukuyihlalela esiteshini thothi mhlawumbe kunesihlahla bayihlalela khona ngapha beyixoxela nawe mawusuku ukhona ungelona iphoyisa elitshelayo uyahamba uyohlala nabo bekuxoxela indaba zasemakhaya bekuxoxele nanokuthi hayi ungayishela ibhuti le ntombi iyafeba leyana ayishela nansi intombi yabona uxoxelwa yibo labo bafana ukwazi ukuhlala nabo into yakhe right so leli iphoyisa malixosha abantu bese behamba uyihlalela esitobhini abafana ela umthetho leli phoyisa behambe beyihlalela esitobhini abafana mase bese esitobhini livele lisuke leli phoyisa njoba lila ekhaya kubo lizwa abantu bayakhuluma kanti yibo labafana bakhuluma esitobhini estation nje bayihlalele khona bese lifika kubo lithi nina ngimxoshanga ngisho ukuthi hamba nolala emakhaya bese bethi abafana hayi bhuti bese sihlalele sesiphumile kini sesihlalele nje la lokho okuhelizisana leli phoyisa lagcina likhipha isibhamu ladubula omunye umfana washona omunye umfana walimala la gcina lidubula omunye umfana washona omunye umfana walimala sele yaboshwa liyazama ukuyivikela enkantolo ke mase lithula ubufakazi lazama ukuyivikela lizama ukuyivikela yabona selizama ukuyivikela ukuthi hayi ngangeba discipline abafana nani lali basukela nje kahle lali so ke lagwetshwa 50 years ngoba kwaba u25 wemeda kwaba u15 years we angazi wani kodwa kwagcina ku50 years ngoba kwaba isigwebo nje esingekho concurrent esingahambisani kwaba 50 years nje kwathiwa lizoshanje lo 50 years so lagwetshwa kanjalo ke leli phoyisa ngase ngicabanga lento ngoba abanye abantu bayibe mawusuku yiphoyisa this is a free advice maphoyisa angazi ngibe yiphoyisa but I can give you ama advice yazi mu yiphoyisa uma usekhaya uyoyiphumulela ekhaya yiba umuntu ngisho isibhamu ungasiphathi mawukuthi unaso sisemthethweni esakho ungasiphathi yiba umuntu nje fika nawe estation ngakini mayihlangene insizwa ube insizwa nje xoxa ngento zasemakhaya mhlawumbe usungaxoxa kodwa musu ukuthi wena njobula usuyiphoyisa wena isibhamu sesila usuyiphoyisa ngisho emakhaya ke kubafowenu ke kubafana bendawo ma ufica kudiscusswa ngebhola kuzodlalwa ibhola yiba nawe ileyo nto leyo yiba nje ileyo nto yasemakhaya ngoba ukho phela emsebenzini lagcina ligwetshwa kanjalo leli phoyisa ngifuna ukuza kulolu daba la ngaPrecious Bay la Precious Bay Mzingazi kunodaba belisenkantolo nje emavikini adlule belisenkantolo yasemthunzini kunomuzo kaMthethwa lapha ubaba wakhona ubeganwe ngabafazi ababili begane umfazi omdala nomfazi omncane so kukuhle nje sithenjini kukuhle nje kuphilwa ngoba umfazi omncane ngiyakhumbula umfazi omncane waze wabalwazi abantu bangapha lolu daba ngangalibona futhi nalo luvela negengeke we1KZN ayikhona lapho umfazi omncane waze wapha umfazi omdala imoto wamupha nje imoto epha umfazi omdala ngoba umfazi omncane ubesebenza ube kahle nje so wapha umfazi omdala imoto uyasuka umfazi omdala ngabo June last year uyasuka umfazi omdala wakhona la waMthethwa uhlangana nengane yakhe bafuna ukubulala umfazi omncane uthi umbulalela ukuthi indoda isihlala kakhulu kuyena umbulalela ukuthi indoda angithi lento uyenza nje ngokungazi ngokungabinalwazi lokuboshwa nanobuhlungu bokuhlala ejele nokuhlukana nomndeni
usuke uyenza lento ungenalwazi, ungenaqhu ngempela. Siyababongela nje abakwazi ukubuka ama-channel afana nala namanye afundisa ngejele ngoba maningi, namanye afundisa ngokuvelusha umphefumulo womuntu. Yazi ukuthi mawusufunde lezo zinto, mina nje ngihlale ngisho kunento eziningi mina engangiyithanda kakhulu ezazi igugu kimi ngingakaboshwa, engangazi nje ukuthi kufana nokuswenka. Khona enye intokazi nje ke yabhala la, angazi khona la njengoba ngikhuluma, nike nibone mangishutha mina anginazo nezimpahla eziningi, ngishutha ngaleli shirt, ngishutha ngalokho kusuke kukhona mina engisuke ukugqokile, angisho njalo. Ngake ngachaza phambilini ngangisonka kakhulu mina ngingakaboshwa, kodwa ngathi mase ngiphumise sengiphume ejele sengiyeka lezi zinto engenamsebenzi ngempela empilweni yami, nokuswenka ngakuyeka mina, ngangamnandaba nakho. Mina ngiyasigqoka isikibha esisodwa iviki lonke silokhu mangisiwasha nje, anginendaba ngoba akaze ngingenzele lutho ukuswenka ngesikhathi ngisaswenka, akaze ngingisendawo. So akuyona nje into, akuyof in fact i-material things nje ziyaphela noma ngoba ngishufa awukwazi awufi nazo. So kunezinto engenamsebenzi engathi shu. So khona intokazi ke yathi angithenga impahla ngoba ngishutha ngeimpahla ezodwa, isho kini ni comment la ema comment yathi angithenga impahla, weli kanginazo kodwa futhi anginandaba nazo impahla mina, uyabo, ngenxa ukuthi sekukhona izinto engizibona kuyizona ezibaleke ngempela empilweni yomuntu. So ke mawuthatha izinqumo, uqala nje ufike lesinqumo sokuthi umfazi uganile, ufike lesinqumo sokuthi indoda isihlala kakhulu kusibanibani ufune ngimbulale, uyabo nje kusuke kungazi lutho, kusuke kukhomba ukuthi ngempela ulwazi nesimo nje ezweni nempilo nje awunalo nje. So lo mama walapha kwaMthethwa uhlangana nengane yakhe ukuthi bebulale lo mama lo, ufuna ukubulala umuntu ade emphe imoto. So lo mama wahlangana nengane yakhe, bathola inkabi ngapha empangeni ukuthi kube yiyona ezobulala lo nkosikazi omncane. Imoto eyayilanda inkabi ngelanga okwabulawa ngalo, imoto eyayilanda inkabi iyo le umama mncane ayipha umamkhulu. Umamkhulu wayithathwa ayinikeza ingane yakhe, kwayingane egijima iyolanda inkabi, bayisemzini kamamncane, yafika yangena inkabi yabuza umamncane, yafika yangena inkabi yabuza umamncane, ukuthi uphi, imbuzo einganeni, zathi ingane hayi usekamereni, yangena yafika yamdubula enkameleni, yaphuma yabaleka. Ngenhlahla ke wangashona ngaso leso sikhathi, wahamba wayesesibhedlela wafika washonela khona, kwasho ukuthi wayengakhulumi. Uyabona amaphoyisa mayese enza i-investigation, athola ngetracker yemoto, ngoba phela uma kufa umuntu kungazi ukuthi ufike kanjani, aqala amaphoyisa abuza ukuthi lo muntu odubule lo muntu ushoniphi, thubaleke wathi ubese ebona amaphoyisa tho kusho ukuthi uhambe ngemoto nani i-lead noma umkhondo wavele amaphoyisa uholela kule moto le okuyiyona umufi ayipha lo mamdala. Bagana indoda yodwa labantu, umkhondo wabaholela kule moto le. Bayicheck i-track amaphoyisa ayabona ukuthi ngesikhathi le moto yeza le moto kwafeke kwadutshulwa lo unkosikazi omncane. Emva kwesikhashana futhi yayisibuyele emuva at a very high speed le moto. Kwathi khona lapho kwatholakala ukuthi umuntu wayeshayela imoto ile ntombazane ezalwe lo mama lo thenga inkabi. Le ntombazane athi mayibamba amaphoyisa exoxa nayo yavela livuma icala. Yasho ukuthi hayi umama wayo ufune inkabi, wathi akayocinga inkabi, ingabe kusho ukuthi yalanda lo mjida lo, ngabe yamlanda babejola, ngabe kwaku kanjani. Yamlanda le ntombazane wafika wadubula umamncane esimbuyisela. Yalichaza lonke ke iqinisa intombazane. Isibopha bani manje? Isibopha umama wayo. Uyayizwa nje isihluko esinjani?
intombazane nayo iphoqwa isimo, ngoba phela mingalichaza iqiniso angithi ufakazi wenkantolo, let me tell you, ufakazi wenkantolo awuboshwe noma uthi icala linzima kanjani. Yabo nje uzoba ufakazi wenkantolo at the right time kodwa, ngoba ukwazi ukuba ufakazi wenkantolo seyivele evidence sikhona, you cannot, yabo. Kodwa uzoba ufakazi wenkantolo kuqalwa nje uvele ufakazi wenkantolo, and then kuzothi emva kwalapho inkantolo bese ingasakugwebi, ngoba mawuzoba ufakazi wenkantolo iqala nje ulichazela lonke iqiniso, kodwa uzolichaza uhalf iqiniso, uchaza ungachazi wena ukuthi wenzani, inkantolo izokushaya ngosozo elincane, ikushaya ngosozo elincane inkantolo. Uswazi oluncane ke enkantolo ecaleni lisuke linzima u30 years uswazi oluncane, 30 years uswazi oluncane. Baye behleke abantu mangisho njalo ngoba inkantolo iyayisho njalo. So ke lo mama kwase kuba intombazane embophayo manje, ibopha unina oyizalayo ngqo. Itime mina umama wathi angifuna inkabi kanje, leyo nkabi yakhokhela u25,000. Imini ngahamba ngoyithola inkabi, wambulala umamncane, embulalela ukuthi ubaba usehlala kakhulu kumamncane, isikhathi esiningi sesichitha kumamncane. Naye lo mama walivuma icala ngoba icala lakhe i-confession wayenza laselidlula leMaritzburg. Naye lo mama mdala walivuma icala ukuthi hayi cha impela ngayithenga inkabi kanje, yayisithi inkantolo sizokushaya ngoswazi oluncane ngoba nawe usuluvumile icala, uyalivuma sokushaya ngoswazi oluncane bamgweba u25 years. Inkabi yona yama yelokhu liphikile icala. Sekuyile ntombazane manje nomama sebegweba inkabi manje, yagwetshwa udilika jail inkabi ngo25,000 yagwetshwa udilika jail. U25,000 mina nginawo 25,000, kodwa munganginika u25,000 mina noma ubani omunye nje umuntu ophuzayo ungabona u25,000 ukuthi akumali compared to udilika jail. Ungavela ubone nje ukuthi yebo uyimali u25,000, niningabi futhi ngoba ungaqala into mawuhlakaniphile, ungaqala ngisho a lifetime business elingagcina for the rest of your life mawuhlakaniphile. Kodwa compared to life sentence u25,000 is 10 rand compared to life sentence, ngoba u25,000 makuthusa uboshiwe ecala lizokugweba udilika jail ukhokha kanye nje, ukhokhela ummeli ngo-appearance ezayo, ummeli usefuna enye imali phezulu kwalo 25,000, so into engekho. Kodwa mawusuka ungazi uyinkabi eyihlathi, uyinkatshana, uyinkabi eyihlathi nje, uyawuthatha u25,000 hamba uyobulala umuntu. Mawusoboshwa ugcinekela u25,000 kube sengazi ukuthi awunamali, ugcina ummeli kahulumeni. Yini ke ungayazi value yempilo yomunye umuntu. Washona unkosikazi lo, waboshwa omunye. So lo baba kaMthethwa nje waba nebhadi, buka ngoba namandla okuganwa wayenawo, ganwa amakhosikazi amabili. Kodwa ngenxa yebhadi leli ngikhuluma ngalo, sefuna eqale phansi manje aganwe, mhlambe futhi nothando lokuganwa akasenalo emva kwalento eyenzekile. Mhlambe nothando lokuganwa akasenalo. Waba nebhadi nje lokuthi athi uyaganwa, aganwe unkosikazi onomcabango obolilo nje ya. Ngoba phela ayikho into uyazi kungcono, ngisho angisho ukuthi kungcono, mhlambe angithi mubhekene nesimo nezimo ezimbili ezibhedayo, you have to choose a better devil. Kukhona isikhathi la ukubhekane khona noSathane nje ababili, inqumo I mean unike, kukhona isikhathi la ukube nama options abhedayo omabili, but you have to choose a better devil. Yabona nje kungcono uma ubona ukuthi mubona ukuthi indoda yakho mhlawumbe usuhlulekile nangokuchaza, ngoba phela nala othandweni nala ethenjini kuya ngothando. Ngempela mangingasakuthandi kakhulu, sengithanda umuntu ngizwe ukuthi nangu unkosikazi engimthandayo,
inhliziyo yami ngiholela lapha ngizoke ngihlala iviki lapha ngibuye ngizohlala usuku olulodwa kuwena vele inhliziyo yami phela ngiholela la at least wena musubona ukuthi hey indoda yami ngazi ukuthi sengizame konke isikhathi ayingineki sengizame konke at least ijola ke ungenani thola umuntu ongahle uchithe naye isizungu kube ukuthi nithetha lokho nina not ukuthi uza ucinga ukubulala umnakwenu ngoba vele uzoboshwa uma usuboshiwe uzobona lento obuyicabanga ibheda kanjani bengithanga idlule lapho thank you.